Izenzo isahluko sama-27 soqala ufunda evesini lokuqala. Kwathi sekunqunyiwe ukuba siye e-Italiya ngomkhumbi, benikela uPawulu nezinye iziboshwa ezithile enduneni yekhulu, igama layo linguJuliyu, eyebutho likaKesari. Sangena emkhunjini wase-Adramithiyu obusuzakuya ezindaweni zingase-Asiya, i-Aristarku uMakedoniya waseThesalonika enathi. Nangangomso safika eSidoni, uJuliyu wamphatha kahle uPawulu. Wamvumela ukuba aye kubahlobo bakhe ahlunyelelwe. Sasuka lapho sagudla ngezansi kweKhupro ngokuba imimoya yayiphambene nathi. Sesidabulile ulwandle olungaseKhilikiya nePhamfiliya safika eMira laseLikhiya. Lapho-ke induna yamfumana umkhumbi wase-Aleksandra oqonde i-Anthaliya, yasingenisa kuwo. Sesihambe kancane izinsuku eziningi saze safika kalukhuni ngaseKinidu, umoya ungasivumeli. Sagudla iKrethe maqondana neSalimone, sagudla lona kalukhuni, safika endaweni ethile ekuthiwa Mathekumahle. Eduze nayo kukhona umuzi waseLaseya. Kwathi sekudlulile isikhathi eside, sekuyingozi ukuhamba ngomkhumbi, ngokuba isikhathi senzilo sasesedlulile. uPawulu wabaluleka, wathi kubo, "Madoda, ngiyabona ukuthi lolu hambo luzakuba nengozi nokuchithakala okukhulu, kungabi ngokwempahla nokomkhumbi kuphela kepha nokokuphila kwethu." Kepha induna yekhulu yethemba umshayeli womkhumbi nomniniwo kakhulu kunalokho okwakukhulunywa nguPawulu. Njengokuba itheku lalingalungile ukuhlala khona ebusika, iningi labo laluleka ukuba basukwe khona. Mhlawumbe kwenzeka ukuba bafinyelele eFeniksi, itheku laseKrethe elibheke entshonalanga yaseningizimu nasentshonalanga yasenyakatho, bahlale khona ebusika. Kuthe iningizimu isaphephetha kahle, bacabanga ukuthi sebetholile ababekuqondile, bakhuphula ihange, bagudla iKrethe. Kepha emva kwesikhathi esingeside kwavuka kwehla kulo umoya oyisivunguvungu othiwa i-Ewurakiloni, kodwa umkhumbi usududulwa ungasenakubhekana nomoya, sayeka saqhutshwa nje. Kwathi sigudla ngezansi kwesiqhingana esithiwa iKlawuda, sahamba isikebhe kalukhuni. Sebesikhuphulile basebenzisa izinto zokusiza, bawuzongolozela umkhumbi ngezintambo. Kuthe besaba ukuthi bazakukhahleleka esidi, behlisa izindwangu zomkhumbi, baqhutshwa kanjalo. Kuthe ukuba sibhengulwe kakhulu yisiphepho, ngangomso bachitha umthwalo. Kwathi ngolwesithathu balahla izimpahla zomkhumbi ngezandla zabo. Khona-ke ilanga nezinkanyezi zingasabonakali izinsuku eziningi, nesiphepho esingesincane siqinisa njalo. Lase liphela ithemba lonke lokuba singasindiswa. Sekuyisikhathi eside bengasadli lutho. uPawulu wasukuma phakathi kwabo wathi, "Madoda, ngabe nalalela mina? Kanamuka eKrethe, naphepha kule ngozi nakulokhu kuchithakala. Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi, ngokuba akuyikufa muntu kini, umkhumbi kuphela." Ngokuba ngalobo busuku bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe nengimkhonzayo, yathi, "Ungesabi, Pawulu, umelwe ukuma phambi kukaKhesari. Bheka, uNkulunkulu ukuphile bonke abahamba nawe emkhunjini. Ngalokho yima isibindi,
madoda, ngokuba ngiyakholwa nguNkulunkulu ukuthi kuzakuba njengalokhu kukhulunyiwe kimi, kepha simele ukukhahleleka esiqhingini esithile. Kwathi ukuba kufike ubusuku be-14 sisazulazuliswa elwandle lwase-Adriya phakathi kobusuku obomkhumbi, bacabanga ukuthi bayasondela ezweni elithile. Base bephonsa intambo yokulinganisa befumana kungamafotome angama-20. Sebeqhubekile kancane bayiphonsa futhi bafumana kungamafotome ayi-15. Besaba ukuthi mhlawumbe singashayeka ezindaweni ezinamadwala, baphonsa amahunge 4 ngasemuva, bafisa ukuba kuse. Abomkhumbi sebefuna ukubaleka emkhunjini, behlisela isikebhe elwandle ngokungathi bazakuphonsa amahunge enhlokweni yomkhumbi. UPawuli wathi enduneni yekhulu nasemabuthweni, "Uma laba bengahlali emkhunjini, ningesindiswe nina." Khona amabutho anquma amagoda esikebhe asidedela sawa. Kwathi sekuzakusa uPawuli wabancenga bonke ukuba badle. Wathi, "Namuhla lusuku lwe-14 nilindile, nihlezi nizila, ningadli lutho. Ngalokho ngiyanincenga ukuba nidle, ngokuba lokhu kungokusinda kwenu. Akuyikulahleka unwele lwekhanda nakoyedwa phakathi kwenu." Eseshilo lokho wathatha isinkwa, wabonga uNkulunkulu phambi kwabo bonke, wasihlephula waqala ukudla. Base bema isibindi bonke badla nabo. Thina sonke esisemkhunjini besingabantu abangama-276. Sebesuthi ukudla benza lula umkhumbi, belahla okolweni elwandle. Sekusile abalazanga izwe, kepha babona itheku elithile elinesihlabathi, abanquma ukuba baqhubeke kulo mkhumbi uma kungenzeka. Amahange bawashiya elwandle, bathukulula futhi izintambo zamaphini okuqondisa, baphakamisa emoyeni indwangu ephambili, baqonda ogwini. Batheleka endaweni enolwandle nxazombili, baqhubela umkhumbi kuyo. Inhloko yomkhumbi yaxhumekeka, yema ingenakunyakaziswa, kepha ingasemuva laphulwa ngamandla amanzi. Kepha amabutho ayehlosa ukubulala iziboshwa, funa ezinye zibaleke ngokuhlamba. Kepha induna yekhulu, ithanda ukusindisa uPawulu, yawavimbela enhlosweni yawo, yayala ukuba labo abakwazi ukuhlamba baziphonse kuqala emanzini. Bafika emhlabathini, nabaseleyo bafika, abanye ngamapulangwe, abanye ngezinye izinto zomkhumbi. Kanjalo-ke kwenzeka ukuba bonke baphumele emhlabathini besindile.